Therapy Production. Ingathi mina nawe sithandwa singanyamalala ngoba ungithinte manonini mina ngiyakuthanda. Ingathi mina nawe sithandwa singanyamalala ngoba ungithinte manonini mina ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda mina ungithinte manonini mina ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda mina ungithinte manonini mina ngiyakuthanda. Wena uthanda kanjani asinyamalale thina sishiya bangani. Inhliziyo yami seyibetha ngola chithela mama ayisibonono nyakunyakunxaka mayifodlovodla stove mase 66 ngajampe eventini sobhuke esentini vala igeti sithole ihenis Oscar Maima ngiyangithanda Jumaima wedale ngiyakulobola imama liyatotosha lehlata ngiyakhokoba noma izinja zingakhonkotha lo mlilo webig naje mina ngiyawulokotha angasha ngagodola makhesa dololo hliziyo uyayitotosha ngiyathokoza hliziyo uyayitotosha ngiyathokoza. Ungithinte manonini mina ngiyakuthanda. Ngizothumela malume beqede ngawe awuyelele ma uzumoya wami uhlale ngokukhululeka awuyelele ma uyasi wena awuyelele ma ungithinte manonini uyasi wena ungithinte manonini uyasi wena ungithinte manonini. Yazi amagama akiwona vusa isikwele ubuhle bakho bona buyacindezela ngawe nginomona ngothanda unginika lona masungithethisa uthi kodwa babe unesikwele angikhetheli inhliziyo yayitapela sinamajuba amabili amhlophe impilo yami bengifuna njengawe